Yena washaya sengathi udlulela phambili. Bamncengisisa bathi, hlala nathi, ngokuba sekuza kuhlwa, nemini siyadlula. Wangena wahlala nabo. Haleluya. UJesu uthi masihlale naye. Haleluya. UJesu wayendlula Hayi ngoba bekandlula befuna ukuzwa ukuthi abafundi bakhe uyaconnecta yini nabo. Haleluya. Kwatholakala ukuthi bayaconnecta base bemncengisisa bathi hlala nathi. Haleluya. Bahlala ke noJesu bazalwane ekuhlaleni kwabo uJesu wabenzela isimanga ekuhlaleni kwabo uJesu ngoba thina siyafika siyamukela uJesu mase samukela sizitshela ukuthi sesi-right konke seku-right Kanti bazalwane ekuhlaleni kwakho noJesu kumele uhlale naye ufunde izwi uthandaze kuze uzobonakala ama-fruit azophuma ekuhlaleni kwakho noJesu ngoba ukwamukela nje bese uthi mina sengi-right akuzukukusiza ngalutho. Haleluya bazalwane. Ithi lapha ku-19 uZakewu ngoba wayemfishane wayelangazelela naye ukubona uJesu engazi ukuthi uJesu wayazi ukuthi uzodlula ngakhona kodwa engazi ukuthi uzombona kanjani ngoba mfishane. Uzake wazama ukuthi agibele phezu kwesihlahla ukuze azobona uJesu kodwa ngokuthi kune connection noJesu wakwazi ukuthi uJesu zake uyehla lapha esihlahleni namhlanje ngimele ukuthi ngiyohlala nawe endlini yakho. Shuthi ukuhlala noJesu bazalwane yinto ekumele ibe khona kithi. Haleluya bazalwane. Ngithi osho nje kithi bazalwane asihlaleni noJesu. Kuyahlaleka bazalwane noJesu. And uma uhleli noJesu zonke izinto zakho zihamba kahle. Ngoba ekuhlala noJesu kuvuleka amehlo, kuvuleka yonke into, iminyango iyavuleka bazalwane noma ngabe kuthiwa kunzima kangakanani. kodwa kuyavuleka. Iphinde lithi lapha kuSambulo 3 uvesi 20 to 21 uthi ngimile emnyango ngiyangqongqotha. Uma ulizwa izwi lami uyakuvula umnyango ngiyokungena ngiyokungena kuwe ngihlale ngihlale kuye. Haleluya. Ahlale kuwe. Haleluya. Kusho ukuthi kahle kahle Awu uthi adle naye, uthi ngidle nawe nami udle nami. Haleluya. So ngithi ekuhlaleni kwakho noJesu kunento eyenzakalayo ngoba uza ke wena uthole ukusindiswa ekuhlaleni noJesu. Lapha ku-20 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 uthi ngiyangqongqotha ngime emnyango. Kusho ukuthi kumele umvulele ngoba wena uyamdinga. Vula inhliziyo yakho ukuba uJesu ahlale kuwe. Haleluya. Kuze uzokwazi ukubonakala imiphumelo yokuhlala kwakho.